And God. In God we trust. In God we trust. Psalms chapter number 2, chapter number 2, verses number 1 to verses number 6. 4. Nokho ngibekile inkosi yami eSiyoni, intaba yami engcwele. Psalms chapter number 2, verse number 1 to 6. Kungani ukuba abezizwe baxokozele nabantu bazindle ngokuyize na? Amakhosi omhlaba ayazihlanganisa nababusi baceba icebo ngoJehova nangogcotshiweyo wakhe ngokuthi masigabule izibopho zabo, silahle izintambo zabo zisuke kuthina. Yena ohlezi ezulwini uyahleka, inkosi iyabadelela. Ibisikhuluma kubo ngentukuthelo yayo, ibethuse ngolaka lwayo lithi, nokho ngibekile inkosi yami eSiyoni, intaba yami engcwele. Hallelujah. In God we trust. In God we trust. Hallelujah. Why do the heathen rage and the people imagine a vain thing? Why do the heathen rage and why do the people imagine a vain thing? An introduction to a report that came from above to David, one of the most powerful reports David ever wrote. Hallelujah. It seemed as if uDavide ukhuluma lamazwi uhleli esihlalweni sobukhosi phezulu, ubona ngehlo le-eagle, ubona ukuhlangana kwabantu bahlangane against the move of God, or rather against God. Amen. So Psalm chapter number 2 is not just a psalm. Psalms chapter number 2 is a report about how God wants to lead globally. God. How God expects our influence and our impact to be global. Psalms chapter number 2 makes it clear before we take over, or as Christians, before we take over. Global authority ibekwa ngokusobala in the book of Psalms chapter number 2. Ukuthi singabusa kanjani, masibusa funa siqale sibuke ini before bese siyabusa. Yini into eyinkinga noma into engaphambana nokubusa kwakho as umzalwane in any sphere of your life. Amen. So now Psalm chapter number 2 maqala nje uqala nge-rebellion against God. Here's why abantu bahlangane against God. They meet. When they meet against God. When they speak against God. Whatever they do, they are doing it against God. Whatever they are saying it against God. Whatever system bayibeka against God. I don't know if you have noticed that, but in the last days or in the 21st century, bantu abaningi abasamfuni uNkulunkulu, abasayifuni nento ebahlanganisa noNkulunkulu, abayifuni nento ebahlalisa noNkulunkulu, abayifuni nento nomuntu obafundisa ngoNkulunkulu. Into enoNkulunkulu phakathi abayifuni, not unless uyagula noma uyagulelwa. Noma ke kuthiwa sekukhona oshonile, sebabuza kabantu bathi bafundisi, babuza abantu kanti uphi uNkulunkulu, kanti uthini uNkulunkulu, ngoba sekuqangene sekuhlangahlangene empilweni zabo. But there is a rebellion in the 21st century against God. People don't want God. They don't want the move of God. They don't want God. They don't want the things of God. And it's not just something rebellion against God is ancient. Kingdoms have rebelled against God. Generations have rebelled against God. To make it worse, Israel, God took them out of Egypt, but along the way they rebelled
against God. Bakha ababona abanye uNkulunkulu, bakhonza abanye uNkulunkulu, bathanda aboNkulunkulu, babantu abadibene nabo ngendlela, bashiya uNkulunkulu obakhiphe ngephimbo lomprofeto, basustainako enayo futhi even in the wilderness. So ukulahlwa noma ukujikelwa kwaNkulunkulu akuyona into entsha, into enjani endala. People have been rebelling against God through some of them generations. They have been producing cultures that rebel against God. Generations have set up individuals that will speak bluntly against God, openly against God, publicly against God. They set up systems that will attempt to remove the influence of God amongst humanity. Bantu bata bamfuni ngenkani uNkulunkulu, babe khona abantu kube neinhlelo against God, kube nama programs against God, kube nama series against God. Babenza abantu bangamfuni uNkulunkulu, babenza abantu bangamthandi futhi noNkulunkulu, bangathanda ukuhlanganyela futhi endaweni enoNkulunkulu. They have brought regulations even into the house of God. They have brought structures that will limit us from speaking izwi velak Jehovah kunzima right now as we speak. Mfundisi uboshwa kuqala kunenyanga ngiyakizwa kodwa if a pastor can say something bantu basheshe basukume balwe kodwa inyanga iyakhuluma ingaqeda abantu inyanga elokushini bantu bangenzi next. But a pastor can make a mistake while prophesying. A pastor can make a mistake while preaching avalelwe kodwa inyanga ingaloya abantu bayazi, ithakatha abantu bayazi ukuthi ulo oloyile futhi ize isho nayo ukuthi nje akulungi kuvale mina niyafa, kuvale mina kuloye mina, bese bathi hayi umuntu wakamoya angawumbophe ngoba there is no evidence. But uyasho lo muntu uthi mina yimi owenza ukuthi bantu bafe ngalendlela bafa ngayo, bantu baye phansi ngalendlela abaya ngayo phansi, or bantu bavaleleke ngalendlela bavaleleka ngakhona. But inyanga ingaboshwa umfundisi akhulume nje kabi against a certain group, othi nabo ubuya ukuthi le group lena ngathi abantu abangathathi kahle lakhanda ngakho umuntu ongenza lento le aphila la ekhanda. Balwa abantu even ako social media bathi ungenaphi uhlanganaphi, balwa nathi ngoba siletha into ezoletha ushintsho. Bantu abayithanda into enenguquko, bantu abayithanda into enoshintsho futhi, bafuna izinto zibhede njengoba zibheda futhi. Bathanda because there is what we call monetization of chaos. Bayithanda abantu into enomsindo ngoba kufa izinto, kungaze kufa izinto. I'm telling you bantu bakha imali more than laba babulala izinto. Angikhulumela into eyenzeka ngaphandle manje, ngikhulumela into ezenzeka empilweni zethu. Our youth are in drugs, they are in prostitution. Kunabantu abacelebratayo because nema rehabilitation centers, kunama clinics that takes care of those things. Right now we trend the ashwagandha. Right now someone is making money via ashwagandha right now so that people can become emotionless. Abasana ndaba abantu abana ndaba ukuthi bakudayisela ini. I'm not saying ashwagandha is wrong ukuyiphuza kodwa ungaphuza ashwagandha ziningi izinto gcina ungasakhona ukuzenza because it makes you ukuthi ube numb to a lot of things, destroys you when it comes to emotions. Ungabi sensitive and ungazi ukala ungabi sensitive ziningi izinto ungagcina uzenza because you are no longer sensitive and uba immoral mawungekho sensitive. uNkulunkulu wasinikeza ama emotions ukuthi siwa regulate, hayi ukuthi wona regulate thina, hayi ukuthi wona lungise thina, hayi ukuthi wona lawule thina, but thina siwalawule nikhona kodwa kanisa kwethu. So there's been an attempt throughout generations now, njengoba abhala nje uSams noDavid ukuthi bantu bafuna ukumsusa uNkulunkulu. Nawe futhi uyezwa kulamalanga, hayi ngoba kuyabanda, uyezwa ukuthi ngathi ngayiyeka lento
kaNkulunkulu. And 21st century vele bantu bayeka ningababoni nje bangaseze emasontweni hayi ngoba abafundisi bayabheda. The spirit that tells them to leave the sphere of God got louder. They gave the spirit attention. Yathi lento ye kuJehova mina ngiyokuphatha kahle kana ngeke ube right ungekho kuJehova. History has proven us that humanity will only be at the best and function at their best. Mankind will function at their best only if they align with the principles of Jehovah. Without the principles of Jehovah, umuntu angeke abe right empilweni. Ngabe siyilwane la ngaphandle kuba iBhayibheli noNkulunkulu akekho. Ma morals alethwe yizwe, ma principles alethe yizwe, iorder izenezwe, i-religion yethu ebizwa ukuthi Christianity, although it's a relationship not a religion, but says it categorized under irreligion because ilethe ukuthula kuna yonke religion ekuyaba khona emhlabeni. There is peace now. When you look at other religions, kubulawa abantu kungabi indaba zalutho, kugwazwa abantu kungabi indaba zalutho, they sponsor chaos. But ukuvela where religion no ukuvela kwaKristu alethe phinda emphasize on the thing your religion which is called Christianity has changed a lot of things. There is peace in the world because of the word. There is life in the world because of the word. And abantu abaningi bayalwa because bafuna singabi nako ukuthula emoyeni enhlizweni nasemakhayeni wethu, bafuna sibe lokusilwa. But it is God alone that has power to bring peace upon humanity. I know uSathane akutshela ukuthi kukhona kungcono except lokho esikwenzayo, akukho kungcono, akakho futhi noma akekho omunye uNkulunkulu ongcono kunaloNkulunkulu wethu, akakho futhi akekho onamandla kunalo esimkhonzayo, futhi akekho omunye oprovider ngaphandle kwa El Shaddai Adonai. You don't have another protector except the one esimkhonza manje. You have been kept alive by the living God. The tragedy of rebellion ngenganza kwethu ukuvukela against uNkulunkulu yilena. Rebellion promises wisdom, actually promises freedom via the channels of wisdom and intellect while producing bondage. Bantu abaningi in the attempt yokuletha freedom back in ebaboshwa kamoya. They told you that alcohol will give you freedom. They told you that ukubhema ugwayi will give you freedom. They told you ukuthi gangsterism will give you freedom. But most people have been bound by the things that they were told will give them freedom. They told you that you know what, now if you can enter into prostitution you'll be free, you will make your own money. But then now kunama cases arepotwayo areport sex workers nabantu ababaqashile nabantu abathenga kubona kuyenzeka bagule babathelela izifo, kuyenzeka babambe ngenkani, kuyenzeka babagwazi. It's a lot that is happening. Nasiza kubantu sibatshela ukuthi no, the only solution is Jesus. Indlela yakhe yokonda mawukuJesu asidlali ngawe. I'm telling you, uyoshintsha inyanga zibe 44 ubethela umuzi kodwa mhla umukela uJesu uyobona ukuthi hayi man, abangiloyayo bangaphansi kweinyawo zami, abalwa nami bangaphansi kweinyawo zami, abangikhuluma kabi basemva mina ngiphambili. They are talking about me because they can see my footsteps, actually my footprints, and observe my footsteps, but they can't order them because the footsteps of the righteous are ordered by the Lord. So when ungasuka kuKristu, uKristu ukuvula ingqondo ubona izinto kangcono and impilo yakho iqala kuba right. There is no longer bondage. Listen to the Bible, what never said Roma, akusekho ukulahlwa kulaba abakuKristu uJesu. So now asalahlwa, there is no more condemnation. Everything about us has already changed when we come into Christ. Asaboshwa futhi asabopeke. Why? We are in Christ. It is Christ that sets us free. Liberation comes via Jesus. Ukukhululeka kwethu kuza noJesu, futhi ukukhululeka kwethu kukuJesu. Yebo kunempi phakathi kwenyama nomoya wakho, kodwa the liberator is Christ. Walalela umoya uyokhululeka, kodwa
ungalalela inyama uyohlulekiswa uyocindezeleka futhi awuyindawo. Ngakho ke ngikhona namhlanje ngizele nje kusho lokho ukuthi bawutshela ngabanye uNkulunkulu kodwa uyedwa ophilayo, uyedwa onamandla, akekho omunye ongafananiswa naye, akekho omunye ongalinganiswa naye. Uyinkosi nje ehleli esihlalweni sobukhosi, uyabusa, usazobusa futhi uyohleza busa in the name of Romans chapter number 1 verse number 21 to 25. Omunye ngapha sibambela uJudges chapter number 21 verse number 25. Omunye asibambela uIsaiah 53 verses number 6. Romans chapter number 1 verses number 21 actually to 25, and Judges 21 to 25, and then omunye asibambele uIsaiah 53 verses number 6. Funda ngokuba kuthebe mazu uNkulunkulu qhubeka. kabamdumisanga That's God. kabambonganga That's too bad. kodwa balutheka ekuzidleni kwabo, Yeah. inhliziyo yabo engaqondiyo yabamnyama. Kabang. 22 bezisho ukuthi bahlakaniphile, Bebathi bona bahlakaniphile qhubeka. baba iziwula, Kodwa baba yini? iziwula. Iziwula qhubeka. Nenkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo bayiguqula ifane nomfanekiso womuntu obhubhayo, Kabang. owezinyoni nowezilwane ezinezinyawo ezine nezinwavuzelayo. uNkulunkulu babantu abanye bakhonza umuntu bambiza ngoNkulunkulu, abanye bangabantu bazibiza uNkulunkulu, abanye banezinyoni abazaziyo izinyoni zabathi uNkulunkulu wabo inyoni. Yazi Jehova, abanye yazibhlungu lento, abanye inkomo uNkulunkulu wabo. Uyabona ukuthi wena maye waze waba nenhlanhla wangalahleki kangaka ngoba uthi abanye bathathe uNkulunkulu babubeka emntwini, kodwa lithi abanye izinyoni uNkulunkulu baba, abanye izilwane ezinenyawo eziwufoka abakhonza isilwane ethi iBhayibheli busani phezu kwezilwane abanga, kodwa kunabantu baphethe iBhayibheli kodwa bathi balifunda babe bakhonza ama-dragon, bakhonza iy'nkomo, bakhonza izindlovu, bakhonza all sort of animals ngoba umuntu akamfuni uNkulunkulu, uzazakhele owakhe ngosemende. Abanga uthi uNkulunkulu omakhe ngenhlabathi nosimende, owakho lo Nkulunkulu ugugwa ngomthwale la ehlombe, uhambe nayo uyombeka ka left, usuke naye ka left uyombeka ka right. uNkulunkulu namadlebe asho njalo Isaiah, kodwa kezwa unezandla, akabambi umuntu nezinyawo kodwa akakwazi ngisho nokuhamba. Cabanga babahlabela labo uNkulunkulu laba bebenza imihlatshelo phambi kwalabo uNkulunkulu abangaka, waze wanenhlanhla wakhetha uNkulunkulu ophilayo, nanoma ngabonwa ngehlo lenyama kodwa uyaphila, nezwi lakho ukhulumile, uyasebenza, nemithandazo yakho uyayizwa futhi ngaphezulu kwaloko uyayiphendula imithandazo yakho. Angazi ukhuluma nobani la, ngiyazi bawutshela bathi wenza iphutha ngokukhonza uNkulunkulu, kodwa ngizokutshela namhlanje ukhona abakhonza inyoka, ukhona abakhonza isikhova, ukhona abakhonza amajuba. Wena wakhonza indoda enamandla, ingadlangadla uNkulunkulu ongahluleki, uNkulunkulu okubamba njalo, okuthwala njalo, hamba nawe in the name of yasonta linto izwi ngiyalithanda. Verse number 24. Phone. Ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zenhliziyo, Wabakeke labantu bakhethile Nicholas ukuzakhela babo uNkulunkulu, basikhandele uNkulunkulu, basebenza amaplango, izingodo, basebenzisa ingqondo yabo. uJehova wase uyabalahla. Lithi njengoba benze njalo wenze njani Jehova? ngalokho uNkulunkulu Yeah. wabanikela ezinkanukweni Wase uyabanikela einkanukweni zaqhubeka ke linto zenhliziyo sobakhazana zabo, Ehe. kukho ukungcolwa
bahlazisane imizimba yabo bahlazisane imizimba yabo alingapheleli lindo qhubeka benzani ngokuhlazisa umzimba wabo baguqule iqiniso likaNkulunkulu baguqula iqiniso likaNkulunkulu they twist the truth benzani mabaguqula iqiniso qhubeka lindo balenza amanga balenza ini qhubeka bahlonipha bakhonza okudaliweyo kunomdali ongaboni bahlonipha bakhonza okudaliweyo bayeka umdali ophiweni ukhonza umdali ophila mina kushayela izandla njalo mangubona esontweni ukuthi akuthulele isidongo ngoba wenze isinqumo esinamandla wehlukile kunabantu abalahlekile abenza ukungoqhubeka lindo kuyashoda lokungcono kunomdali ongobongekayo kuze kube phakade bathi uyabongeka uNkulunkulu wethu qhubeka ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ekuhukekeni okuyihlazo ya benzani ngokuba abesifazane babo benzani baguqula ukwenza okwemvelo cabanga kwaba ngokuphambene nemvelo benzani lindo kuyashoda ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kwesifazane basho ngokukhakelana abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa usho ukuthi umuntu wesifazane olahlekile asimboni nje ukuthi abe yiseqa mgwaqo kuphela kodwa simbona ngokuthi abese uqala uthandana nomunye umuntu wesifazane umuntu wesilisa olahlekile asimboni ngokuphathi okabe lokushini kuphela simbona ngokuthi sithi sigqokile singabafana yena abone ungazi ukuthi singabafazi ukulahleka lokho kokungcola kokushokela ukuthi ubuswa ngomunye ukwengangibuka ngenza ukuthi kusho iverse kusho iBhayibheli ukuthandana kwabantu bobulili obubodwa kuyisono kusho kona ukuthi ulahleke nangendaba umzala wakho ubhuti wakho omthandayo isihlobo sakho iBhayibheli lithi uNkulunkulu wase uyabalahla ubalahlela ukuthi benza amanyala bahalelane babodwa ungaze uyizwe lento yokuhalela umngani wakho ufuna ukulala naye ngokweqa uyingozi emphakathini ufuna ukubuyela kuJehova uphenduke awufunde ngesingisimane lindo ngoba isiZulu kuyenzeka sijambe. In the same way, the men also abandoned natural relations. They abandoned natural relations with women and were inflamed with lust for one another. A woman, they were inflated with lust for one another. Ubuka umuntu wesifazane umhalele ngokocansi akufuna sibaleke lapha funa sikhulume iqiniso umhalele hayi ukuthi akujabulise ukuthi muhle umhalele uzofuna ukulala naye nize nifike esigabeni sokulala iBhayibheli lithi senilahlekile iBhayibheli lithi nina senilahliwe futhi nenze njani qhubeka lini qhubeka men committed indecent acts with other men enye indoda ibone enye indoda uStephen abone omunye uStephen benze amanyala oStephen Jesus Christ kusho kona ke ukuthi silahlekile when you see kingdoms ungahlala phansi lindobozo bafake nawe funa ngibe yi1 kulento bangaze bathi wena nawe kuphakatha ungazubona ama movie aphusha lamanyala ubowazi ukuthi umhlaba sewurebella against God. There is no movie manje ekhona la ungaboni khona lamanyala asho iBhayibheli liyasho iBhayibheli kuyisono kungamanyala kodwa kunomuntu athi uya actor mina noma ungaze ukuthi ufuna ngiacte kanjani angeke ngiacte ngisho nangegama ukuthi ngumfazi womuntu akunandaba ukuthi siyothintana noma ngeke sithinta lokuthi nje kumele ngibize enye indoda ngoma ya husband lo
loko nje kukodwa kuyichilo kosiba lokhulu bahlangene. Jesus Christ kuyichilo nje ngikukhuluma ukubiza enye indoda ngama I love kuyichilo lo uJehova akakufuni, uJehova akakuthatha ukuthi umhlaba uyakusponsora akusho ukuthi uJehova uyakuvumela ukuthi kugcwele estradini akusho ukuthi uJehova uyakuvuma akakufuni uJehova ngaka wathumela uPaula wathi khuluma ngalento ngoba sebalahle mina. That's how you see rebellion now. Ngoba sebalahle mina, this is what will happen. Sanibona nashumayela kanje bantu bayakwata noma ngathiwa ubuye kusasa ayikho inkinga, funa sikutshele iqiniso njengokusho kombhalo. Njengokusho kwani onendlebe akezwe lokhu okushiwo kuphi. Yebo ke nami ngizele lokho nje kushela lokho nami angeke kwenzeke ngimlethele umama mfundisi ongibaba umfundisi at the same time umalume kwasa auntie at the same time. It can never happen. I will marry a lady or a woman or a wife lisho kanjalo enye inshumelo yami. I will get married to a wife. He who finds a wife finds a good thing, not he who finds Steve. Jesus Christ of Nazareth, Caesar Jehovah. Judges 21 verse number 25. Mangaqhubeka lana singagcina singaqedi. Fund. Judges 21 verse number 25. Bengishilo kudala nganza kwethu ngathi asibambe namaverse ngiyowehla ngespin kick la pulpit. Fund. In those days there was no king in Israel. Yeah. Every man did that which was right in his own eyes. But ngoba kwakungenankosi kaIsrael, but yonke indoda yayenza mathanda. But if there is no God in a society, bantu bawuzithola basenkingeni. Bantu bawuzithola benza noma ngayini. Yabona umbuzo ongenankulunkulu kwenzeka noma ngabe yini. I'm telling you, ungena igebengu kuyagwazana kuyashaywana kuhlezi namaphoyisa namhlanje balandwa iambulance ingani ngoba le ndawo ayinayo inkosi. uJehova uyinkosi eyenza ukuthi imindeni ikwazi ukuphilisana, ikwazi ukuphilelana, ikwazi ukubuyisana. Angekho uJehova, I'm telling you, niyobela kunigqemana ingozi nilwa. Le ndawo idinga uJehova, ayidinge enyanga yongeza, akameli ukuthi niye sifuthweni or empophomena. Nidinga nje ukuthi niye kuJehova nithi Baba siyazinikela silandela indlela yakho kuba nokuthula ekhaya. Kuba nokuthula kuphi? That's God. Now Isaiah 53 verse number 6. Mina ngithanda iscripture mawuqala ukungibona uyongikolela mina ngesithandela iverse. Funda 53 verse number 6. Funda. Thina sonke sidukile njengezimvu, yilowo nalowo uphendukele endleleni yakhe. Uyabona ukuthi bangekho uNkulunkulu lo ufuna into ezomsebenzeni. Because there is no God, ilona lo ufuna into ezonza njani? Kuvela lo athi asithathe lokho ukuthatha. But asenze lokho ukwenza. Liyashoda lindo. Qhubeka. uJehova wehlise laphezu kwayo ububi bethu sonke. Nande buhlungu masisithathela ezethu indlela uJehova ubhekana nathi ngo ashaya ngolaka lwakhe. That is what is happening right now. Umuntu ngilona lo usitshela ukuthi uhlakaniphile kodwa bonke abantu bayashayisa sisele thina sinje. Kunabantu wena babo ntanga yakho mawudibana nabo ungazi ukuthi sawubona khehle. Ngoba abasindiswanga mawufika bavusela nawe uzuyamesaba usasifunda nawe wena melusi why ube njena ingani ngoba ama choices nama life choices wakhe agcina amlidela ukuthi abe ngale ndlela osumbona ngayo ngoba uJehova ngasuka kuwe yahamba nale glow. Number 2, not every popular movement has divine approval. Ukuthi bonke abantu bayathwasa kusho ukuthi uJehova ufuna amathwasa. Because iyatrenda lento yokuthwasa.
iyatrenda lento yezimbumba, iyatrend a few years back kungena onke ama-actor babhodla bonke nalona soyisangoma nalo isangoma, kodwa manje mawuthi babheka bonke abasezona ini izakani lento yokuthiwa senza njani ne-on and off. Short lectures liyangena phinde likuphume, liyakubamba phinde likuyeke, uyabona lento off. Uyabona ukuthi there is something ungaboni abantu bayingenela into besifuna ukuyenza. I know when you are in your 20s ikhona lento uthi let me try things out, ake ngiye grooving. Ayikho into ethene groove kunabantu nje abadala abenza nje umntwana obunga understandeki, abasangene bagibela phezulu kwamatafula bakhiphelana imese baphuza utshwala, umuntu noma sekadake waphinda aqhubeka aphuze. Ayikho into ethene yenziwe groove, ubanjwa izinqa ungafuni ukuthi uyagoloza bakubambe ngewashina bakubeka umese la bathi vuma uvume ngenkani bakuphanise izinga. Ayikho into etheni bayadansa nje abantu baba umsindo umusic uphezulu niphuma nibulawa amadlebe kuyabhenga yonke into le ndawo inentuthu leya kungcono nokuyosebenza eCandle Power Station intuthu lapha yehable yechufu yogwayi ye-Stuyvesant yanya. Ayikho into etheni siphithiphithi nje lapha nawe uyofisa ungathi ngaya bakukhuthuze bakugwaze noma bakukidnap. Weza siqhubeke ziningi izimpi zalapha, akunamaphoyisa lapha, kunama-security, awekho amaphoyisa mabakushaya uyozidefenda wena, ukwazi nokula usabe igundwane uyofuna negrooving. Ikhona lento ethi zama into ngoba abantu abaku-age group yakho benza njani bayayizama ukuthi nama uthi ngiyenzele. Ayikho into etheni ngokuphuza utshwala, uyabuphuza nje ube yisilima esinganangqondo ngoba ungadakwa ngeke ukhulume into ephilayo, ungadakwa you make wrong mistakes, say things you will regret. Bantu balahlekelwa abafazi ngoba bakhuluma izinto badakiwe, bantu bagcina bazithola basetronkong ngoba benza izinto kanjani. Ayikho into emnandi ngokubhema ugwayi isifuba sakho nje sibe lokusithi ngathi ushintshe abantu labasebenza erenke. Ayikho into emnandi ukhipha intuthu ngamakhala ngamadlebe noma ngomlomo, kodwa ayikho into etheni nicotine is addictive. Ibhaliwe nje ne-container this thing cause cancer, tobacco cause cancer. Ayithathe kodwa ayiphakamise umuntu ayibheke. Uyakuthi nengqondo yalahleka instead ukuthi ngabe uyayiyeka lento uqhubeke uyibheme, uyazi ukuthi inkinga awukhona nokulala ebusuku uyavuka ngabo 2 funa ungathi ungathatha u2 umlomo wakho unuka kabi uba ne-bad breath na uphuzele ngeglass abantu abafuna ukuphuza emva kwakho, ingalo zakho ziyesabeka amazipho ayesabeka, ubuso bakho kuba namaphoza avulekile buyamoseka, ubuso bakho uba ne-body odor ongayi-understand. Your liver will have challenges once you start reaching 40. Your kidney will have a problem, lungs wakho wena mangake kuthiwa nje kuba ne-outbreak thizeni influence bamba wena kuqala mawungabanjwa umkhuhlane oserious ngenzeka wena ungavuka. Uyabona ukuthi nje ayikho into etheni kuleyo line, ayikho into etheni ngoba isangoma uhamba ubhodle lokushini lonke ubhema isinefi 5 liter insuku, ungabi right, ungabi namakhasimende, ungabi nemali, ungagezi bathi uyokhothwa amadlozi, uhambe ku-N12 nephiki nefosholo uyogubhana nomuthi abangeke bawuthenge, uyogeza wena kuphela, uhlafunane nezimpande ungathi uyimfene, ufakane namabhayi namahiya, uzenze inyanga eserious, ufake ugize uzufake nobuhlalo bakho bu5 party shop ilokishi lonke. Bantu bangezi kuwe ngoba bayakwazi mfanibela ukuthi bawuhlula isikolo angeke kulunge, amadlozi angewezwe wena. Ayikho into etheni ngiyakusummarize within minutes nje mina ukuthi lento ozithathayo asikaze zaba right, angeke futhi sibe njani sibe right. So ukubona abantu bayahambela into kanti uJehova uyavumelana nalo ukuthi amakhosi omhlaba they set of the earth they set themselves up against them, bafuna ukulwa noJehova. Abantu abani uyojoina yonke into yokuba igangster, afike umkhwanazi akufake ngemuva uhambe uyoboshwa. I'm telling you uyofuna ukubomba imoto yemali, sibabonela abaningi kujubeka inyawo imilenzi sala phansi, abanye baba run over ngamakari, ufuna kuyobamba imoto yemali, ukubamba inkunzi akukhokheli, kuyenze kuyibamba inkunzi kodwa bakudubule. Angazi ukuthi abantu sikabatshela kanjani some of these things. Uzibona abantu ba
ubona abantu bayazenza wena kusho ukuthi zenze phela akusimnandi bayibhedi akudlali phela ukuveza isisu kubanda kangaka ufake nemini skirt kubanda kangaka namadola amnyama angekulunga akusimnandi ukuba ibhedi ulalo makhehla namaqhegu amadala ko Eskom ulalo umuntu omdala uyawazi amathe omuntu omdala ukuthi asiri njani umbona ngiyakhafula athi prepare mangabe ukhafula phezulu kotshani ungasha nokusha umuntu omdala mtela unyuma ngimdala nami amatha wama strong ngibona ngawami mawuvuka ekusene umuntu omdala uvuka nelinye ihlakahla la nami sengileyo level la ngivuka nezinto ezila eyingoloyi nesikhokho esila mangivuka nje sewona usasemsha mawuvuka ekusene uvuka umuhle ungahamba sesipilini bekuthina sesibadala vuka nezinye intongo ongazazi ma 5 liter eintongo ezinkulu ezingaka before uqala ukubona ekuseni ufuna ngathi ungaqala uvula amehlo kawu5 phuma amagadi la uyolala nomuntu onjalo iqhegu nogogo omdala kangaka for ukuthi uphathe iPhone bangasebenza kahle ufunde kahle ungaba neimali zakho ungaba right empilweni ungadrive imoto yakho akafuna ukuthi uzulale nomuntu omdala uyafunda nje ulalele lecture ufunda uphase bakhona ontanga yakho bakhona ontanga yakho bathatha indlela eright ungakhethi wena lenjani wrong bakwata abantu kodwa angisidophi angisibhayi ngumfundisi wakho ngutshela bhala ngutshela 99 nguhle kwaJubjubu angikwesabi ufuna ngutshela iqiniso certain parts ungawathathi part yokuthakatha ayikho right umphakathi usengakushisa phakathi usengakushisa bangakubamba nje bakunwenwebule ngenduku phambi kwabantu bonke bakufaka imvubu bese bakuthela ngosawoti akasakushisa nokukushisa ke lapho zohlala kubhanto ngathi zebra nemzado ochazela bonke abantu kwenzakalani la ukuthi nganwanwabula umphakathi wawenzani ngangithakatha akusiza ukuthakatha you can choose the right path ube umntana kaNkulunkulu lenti mnandi nje uchoose the right path ube umntana kabani kaNkulunkulu akusiza ukuba ipedophile ngeke ukuthi umdala unabo 30 ngangami usuke nomntwana osafunda esikolweni umntana osafunda esikoleni sayakwazi nokuwasha impahla zesikole ingubo zesikole nje akwazi nje ukuyiwasha kodwa unobona usweet lapha nabo love kuna 12 years lento kuna 13 ubona ba uyoboshwa ngenye imini in the name of Jesus at least senginendluliselo lelo part lelo but asengithubena large numbers of people can unite about a wrong cause ningahlangana nibe baningi nihlanganele into ebolile efile nize nilandelane nishayelana izandla nize nibeke omunye abomphathi wenu isikura nje samaphara abakizwa ngalabantu isikura nje samaphara igroup yamaphara indawo yamaphara ithimba lamaphara ningahlangana nhlanganele into enjani ebolile popularity is not proof of truth. The fact that something is popular, it doesn't mean it is truthful. Into ingaduma ithole futhi amaphiko okuduma bayazibonke abantu but akusho ukuthi iqiniso abantu bayakamba manga ngawe kunendaba ozizwa ngawe na umangala ukuthi hayi bo nithini manje manje mina nginejiwa khona ngiyithatha phi ngihamba ngeMazda bathi labantu bathi une helicopter umfundisi angaveli nayo bathi umfundisi uyakwazi ukunyamalala phambi kwabantu phela nina stories that people tell other people about me nami ngiyethuka babathi umfundisi izinto azenzayo angizazi nami kuneprofeto abathi mina ngazikhipha mina Nkosi yami engingazani nengiloze ngihamba nayo uthi mawusitshela nami ngithi nayo ithi ha nami ngithi ha nisho njalo. The way people say things and they say things about you and the story as better becomes popular than iqiniso. Hamba kakhula manga ngawe than iqiniso ngawe. So let's continue now. Kingdom people must learn to measure movements by scripture rather than public opinion. Ungahambi ngabantu bantu bawukushiya wedwa. Yosala uyi1. I'm telling you. Ahambe ithimba labantu uyosala uyi alutha abantu kodwa baboshwa abayifiwe
kodwa kwakuluthwa South Africa yonkana, kodwa by few esababona beme court manje sebayakhaza ukuthi bebaluthelana, kodwa kwakuluthwa everywhere. Kwaba nje kwasokuba noyedwa into esala, ngoba phela uyazazi na ukuthi umuntu wamabhadi usizwa uJehova. Iyosala ngawe lento ube nebhadi uyi1 kuboshwe wena. Ungaboba landela asabe somshalo mthakathi wena ungayi. Mela kude. Ngoba uyomemeza unevoice yasesontweni isheshe izwakale ineweight kamoya. Uyomemeza futhi uyoba nenhlanhla yokuvela kucamera amapolisi wabona vela ngasegedini athe uyavela la kule video obotha kashayo ufile ke lo muntu obotha kashayo. Sekuboshwa wena because you became a perpetrator of something that is a cause that led to someone dying. Hlala endlini. That's what ngantshela thengana ama TV amakhulu, nithenga osofa ba comfortable, nifaka ama carpet phansi, bese ufaka into nabathi insect repellent, le sprays belokuthi 2 sisusa impungane endlini. Ngapha eceleni ngapha ufaka I diffuser into ezonuka kamnandi mandarin and uda, indlu yakhe inuke kamnandi, usihlalele khona ube nestove sakho, usiphekele ukudla kwakho, usithengele ithrow, ubukele ama movie left right and center. Baba umsindo ngaphandle uhlele endlini ngoba wena ungumntana kaNkulunkulu. Whatever you do ungavela into isala ngawe, because you are seen as someone who is a leader and who's supposed to be responsible for bringing order in a place. Angiyeke ongafuna ungizwa ngaqhubeka. Exodus 23 verse number 2, angesabisa umuntu ngiyafundisa. Exodus chapter number 23 verse number 2, omnye sibambele Matthew 7 verse number 13 and 14, skhathi sami sesiphelile. Omnye sibambele Galatians 1 verse number 10. Uyafundisa lo mfundisi walakhaya straightforward. Forward. Awuyikulandela umbimbi ukuyokwenza okubi. Yeah. Ungafakazi eceleni ngokulandela umbimbi. Uphendukezele isahlulelo. Yazi uthende ngiyikhulumayo ivela kuphi? Ku scripture. Yabathi ivela kubaba. Ungangena ufakaza into ongayazi. Wenzeni? Wabile. Utshantshile umbonile nawe. Semwe wena wokala okulahla istin noma usponsa istin phezulu kwakhe. And kunama camera kulamala. Wena mawuthatha istina uthi va bayothi nguwe oshaya kokuqala. Wena uyavusela imanje wena. Yazi kuhlungu kanjani into yokuvusela imanje? Ungabamba bathi all rise in court. Umuntu ufile ngoba ukale wena ukushaya. Noma ke uvele kuvideo egcineni so ubeka itshe lokugcina ngoba angilazi legazi lishisela ukushaya abantu ukuthi silithatha bathi singashaya manje iyosala ngawo. Wena nje make sure ukuthi noma ngakuyaliwa noma wenza make sure ukuthi izandla zakho zinjani. Yeah, singangqoli isandla sakho uyozithola usenkingeni. You are a peacemaker according to God. You are a peacemaker according to Matthew 7 verse number 13 to 14. Funda Jane. Enter through the narrow gate, for the wide is gate and broad in the road that leads to the destruction, and many enter through it. 14. But small is the gate and narrow the road that leads to life, and only a few find it. Hallelujah. So lana ngena ngale sanga elincane. Hamba futhi ngale ndlela engena abantu abaningi. Ayikho nemnandi joba different. Ayikho nemnandi joba you live a boring life. It's okay. Sifike la sifike khona ngeminyaka nje ontanga yethu kudala bafa is because we are living a boring life. Yabona impilo yabo hyper ulandele yonke into. I'm telling you bafile abafowethu ngale impilo leyo. Bafuna ukubamba ukuthi awukho entweni, phume entweni. Ngoba ungangena kakhulu ebantwini nasentweni uyafa wena basale labantu. Zisale futhi nalezi zinto uyithole la. Eziningi zakhona izinto ezibhizi ngazo zineminyaka. Ubone ngibhale 1846. Chokuthi labantu lento leyo inabantu phansi leyo recipe. Inabantu phansi kodwa uyingenele nayo kodwa lento kusukela ngo1846 ibulala abantu wena usuku uyijoin kodwa kunevangeli ngapha uyatshela ukuthi 2000 years ago solo liphilisa abantu wena ufuna indlela le ebulala aba narrow. Choose the narrow one.
choose the narrow one. If ufundeka, choose lo mkhakha wezemfundo. Yabo lezo wezemfundo, thatha wona. Yabo lo mzila wezemfundo, thatha wona. Yabo lo mkhondo wezemfundo, thatha wona. Nayithi le nto qale yakhe business, thatha leyo nto. Ungafuni into yama fast ya speed uyosala enkingeni. Bahambe ngespeed abantu bayayisa. Simnandi speed mawune direction. Kodwa mawungazi uyaphi like a headless chicken. Uyoshayisa. Don't be like a headless chicken. Make sure that you choose the narrow path. The narrow. That's what you know. Galatians 1 verse number 10. Mumfundisi wakho okuthandayo, the only prophet that cares. I want you to live long. Live long in this world. Phone. Galatians 1 verses number 10. Phone. Thank you, Father, for years on the prayer. No must question us. We are still for Phone. I now persuade men of God, or do I seek to please men? Funda lapho ngesizulu ngikhaza abantu noma ngikhaza uNkulunkulu statement sami leso ngesikhazi sithanda every day abanye mshoba azibuza uyithatha up lenkane ngaka naba abantu abanenkani mina kahle ngihogela la funda ngokuba manje ngizincengela kubantu noma kuNkulunkulu na asincengi thina funda kukho ngifuna ukuzikholekisa kubantu yini uma bese ngizikhulekisa kubantu kungaba angisiyo inceku kaKristu. I will never be called a man of God mangifuna ukuthi bantu ngibe lokuncenga abantu. No, mina ngiphusha owami ulayini. Yabona line ngihamba ngalo. Bayangena noma bayaphuma uthe ubaba ngiphushe ngalo line lo. Bazosala basalayo. Bazohamba abenza njani? Ungafuni ukuba a people pleaser. Uyolahlekelwa uNkulunkulu. Angeke ubachaze bonke abantu. Omunye uthi chicken ayingaphekwa ayosiwe. Phethe chicken la kunama chicken omunye uthi ayosiwe. Omunye uthi ayiboil. Omunye uthi asiyifryeni. Uthi asiyishalo fryeni. Omunye uthi no asiyi deep fry. No let's smoke the chicken. Omunye uthi asiyichope. Omunye uthi ingachop. Ingahle njalo. Omunye uthi ayimarinate ubusuku bonke. Omunye uthi ngamarinate. Imnandi no sawoti kuphela. Hayi mina nginoshukela ayingafaka usawuti omyuthi ayifaka ama veg mina ngadla ama veg ayingafaka ama veg uyabona ukuthi lokulandela abantu uyobela ukushintsha you end up a chameleon yogcina ungazazi ukuthi umephi iba njengelanga fana njengelanga ilanga lesiphumela lapha ayilanga ukuthi wena uthi alishisi namhlanje lona liphumile ukuthi ngujuni wena uthi alishisi kodwa if you can get close to the sun ungeza ukuthi liyashisa. It's the weather la ukhona eyenza ukuthi kuzwa ngathi ilanga alishisi and the season esikuyona manje liphumile phela mina. Yeah, beliphumile nje namhlanje ilanga right? Kodwa belingashisi njengoba uphuma kwelanga la January angisho. Yebo ke so phuma njengelanga. There are days whereby now uzothi uyakhuluma khona bathi powerful. There are days that ukhuluma khona bathi do you have to change? No. Nangabe lento oyishoyo ivela kuJehova and isupportwa iscripture ungayeka. Abayeka abanye ngeke bakuzwe mina ke ngizokutshela iqiniso ngutshela njengami lapho la sengino 5 years bayahamba abantu bahlala 2 years kulonyaka was 3 babuye bathi mfundisi hayi man lento wawuyisho yayiqiniso kube ngayeka ke nangathiwa sebabuya ke after 3 years or 2 years or a year bangithole sengishintshile sengiyolungiswa abantu abake bawa nasekukholweni bathi mfundisi sowulahlekile cabanga kodwa mina solomena bathi sulahlekile sifuna lo mfundisi lo yathina ngisese nguye namanje noma uyahamba noma uyabuya babonile futhi abanye bakhona babuyile right baphinde benze njani bahambile ngabe bathi babuye bazithola sesikipha ama mushroom eqiniso solo nje imbokodo solo skipper itshe leli qiniso ezilikhipha uthi mawufuna ukuligwinya ungazi ukuthi ungaba namafutha amoya ngcwele. We are still giving it out. Why? Asishintshe ngoba uJehova but he is the same yesterday, today and forever. Namisho boss. That's God. Last verse I think chota lona manje. No verse getting Galatians chapter number 10 verse number 1 verse number 10 verse getting number 3. Men often fight against the very God who sustains them. Ukubona ukuthi uNkulunkulu wala nje nayigebengu mase kuthiwa siyagijinyiswa umoya ongcwele nje okugcina baba ngifikela manje angeke ngiphinde Jehova ongcwele ngiyacela baba ngifikele manje ngingafi wangisindisa lana Jehova mina nokukhonza imihla yonke ukuphila kwami Jehova bokuzosesa mangabe balele nendoda bangayisebenzisa protection
umthandazo wabo Jehova manje ngamithi manje ngamithi monwele Jesu ngiyathandaza sibeletho samlalela kokugcina ngimonwele bowenzani owenzane so uthandazele sibeletho ukuthi akungahlali lutho la ngaphakathi sibeletho samasibambi amaqanda bowenzani Jehova asize nina niyahlupha yazi abona yiki generation njengale ehlupha uJehova njengale le manje somuntu sowuphuza emagazini bovinika bazelo bovinika siyabazo thina bakhona ovinika bala baphuza ovinika bamnyama kuthi wapheshisiso bala ovinika ayisebenze into yakho 1 minute abeyisebenze uthi wekana nakumagazini bathi weka magazini wena uzenze emnyankwabi lento ayisebenze 1 minute abstain ungalali nomuntu owesaba ukummithisa noma osaba ukummithela. I'm telling you the truth because anything can happen. Akila kuvula ngayo emehlo manje sesikhuluma ngesekisi namanga siyaqhubeka. Psalms 2 verse number 3, let us break their bands asunder. Humanity often views God's laws as restrictions. Dala uNkulunkulu makabe umthetho uNkulunkulu yahlupha. Ukwayibona imithetho wena yazendaweni like uye hotela kuma secured estates. Yabona indawo lezo kuthiwa indawo kunemizi kodwa bavikelekile bagada amaphoyisa ngapha nina imithetho yalapha akuneki ngalesikhathi lesi ufuna impahla zibeze ngaphakathi la noma ngathi wazimanzi abanandaba idustbin uyibeki lana ufuna uyibeke lana imoto yakho ufuna ungayiphaki lana ufuna uyiphake lana awudli ngalesikhathi lesi awuphumele ngaphandle ngalesikhathi kunemithetho. If you go to this estates nyangeza kodwa abantu abafika esontweni bathi uJehova unemithetho eminingi nani yakho imithetho yala maka ukuthi nginamanga awubuka imithetho yase prison uwathi usineze isikhathi uyobuka umthetho wasejele ukuthi kunjani ejele ngoba baye benithi ngokushaya manje mina ngakutshela ukuthi ngizokushaya kodwa ngikuthinti ngoba ngazi umthetho wasejele. Yazi kubuhlungu kanjani uba sejele uphuma makufuna umuntu kungenzeka baphume bonke abantu kusale wena bathe wena neno awuphumi wena sikufaka maximum what uyovalela khona ilanga ulibone ebusweni bomuntu ozokuhlola le room obekwe kuyo ayinamba wind so ubona imihlelo lona ukuthi kunelanga namhlanje ubona ne dress code yakhe nakhona uvela kulo mbotshana omncane kangaka kunemithetho eprison ngiyangiza mos kunemithetho but abantu umthetho kaJehova is too much. Umthetho kaJehova is there to preserve us. UJehova waletha umthetho noma izwi ngaba asinga lendlela singakhona ngaba sizwana ngalendlela eswana ngayo phela manje sesenzela uJehova sesenzela ubani manje uJehova vele kunabantu I'm telling you engabe ayisezwani futhi ngasikhombeni kodwa ngoba sisindisiwe solo sesezwana nabo ngoba uJehova akafuna isikabani nabo bonke abantu uthi yezamani kuba nokuthula nabo bonke abantu sesinokuthula nabo kahle kahle abo kuningi sakwenza but Jesus has been preserving us, has been preserving. But because now we are a Christian, you are no longer saying them. But now because you are what? You are a Christian, you are no longer saying them. You are no longer saying that's good. What many calls a limitation, heaven calls preservation. See, figure out with Jehovah. Don't do Jehovah today. I pela yegani ukuziphatha dlephu. Oh. Kuba kusho njalo. Ngabe impilo yeziphatha mawala nje. Bakuthi lala ngabe siyalala. Bakulala ona everywhere. Noma ngayoni. uJehova asho ukuthi ningadli kakhulu niyofa. Babalekela abantu who love gluten, abantu aba addicted ekudleni. Kunabantu sifastile namhlanje, udlile namhlanje. Akaguli, akekho medication sifastile. Uvuka ekseni wafuna amagwinya wathi ngihalela igwinya nama chips amazamba wadla. Kodwa namhlanje senze njani? Sifastile. Makuthiwa uyagula kodwa ufuna uprofet. Ngathi ngaba on fire. Amthinte kanye aphile. Ngiyokuthinta kanye uphile njani when kuthiwa wena you are weak spiritually. How will I touch you once ube right? Yabona endlini now uyazi mabhoda akhona abo 14 or abo 5. Kodwa makuthiwa kunebhodo lepapa kunebhodolani.
Yeah, mabhota u5 baba. Kodwa manje nibheka ipapa nilanda lelo bhodo. Ngiyangizomuzwa. Thathe lelo bhodo ulibeke la. Kulula for lelo bhodo ukuthi nipheke ngale papa ngoba lokujwayele ini umlilo. Beka wena. Mase kubeka isandla uthi nje 2 minutes phinde mfundisi lento solikhona. Ngeke vele ingabi khona. Like awayijwayele lento yokuthinta uJehova. So noma ngathiwa siyakuthinta, you are so close to the enemy than you are to God. You are so close to darkness than you are to light. You must be further away from darkness to such a level. You must think that we are too far. That is why fasting is important. Reading the scriptures is important. Why? Mashumayela kumalulu kusizwa mangabe uyalifunda nawo iBhayibheli. Mangabe uyathandaza, masithandaza kululu ukuthandaza. Kodwa mawuthandaza wena usesontweni uyimic, uyiPA system, usebenza makusebenza abantu esontweni. Uyabona uyoba nenkinga. Yeah, you will be driving. Mangabe uhlabela masinasontweni. I'm telling you, masihlabela ngosizo. Uyazwa ngathi siphansi, ngathi ngabe siyakhuphuka siyephi ngoba thina siyazizwa ukuthi sikuphi. Kube nawe you sing it at home, mawufika la uyoba usupercharge, That's God. At least I'm helping you. God's commands now are not chains. They safeguard our destiny. Yazinto isiza ukuthi likusasela likhakazi lento yokukholwa. Likusasela likhakazi. Mina ngiyazi mingcwabe sekihambile. Manje uyafika emngcwabeni ubone ukuthi wena labantu laba bakhalelisela laba. Benithi aliphila isikhathi eside benifuna ukuyitshontshe lobani. Because lo muntu utshontsheleka u4 ka5 bayakholana ukuthi usela. Bambgwaza nje bambulala uyafa. Yena bayakholwa ukuthi uyisigebengu. Ngoba phela sonke sazama ukwenza ngathi sibamba bamba inkunzi lapha uzizwa ngathi uyijongo nyana bahlaba ngempama eziwu4 sabuya kule sabarani. Yena ushawazwa shawa umphakathi kodwa uyaqhubeka. So ufile manje sephinde kuyinkinga yethu futhi. Sebakhala abantu usheshe wafa you died ufuna phile lobani. Aphile lokuthatha amafoni abo bani. Ngiyayibona enye into ibhlungu. We have been to a lot of funerals. Abantu abathakathayo kokushiyeleni. Hey! Sesithatha selotaka hamba uJehova ohlala naye ngabe uyathakatha nje. Beka bekaphila umuntu akenze njani uthatha ubeka loyo ubani manje. Aloye thina. Wemukelwa yini phela ukuthi uyathakatha hayi thina. Doesn't understand abantu. Sesithi imingcwabe eminingi. Uthi uyafika umngcwabo abantu bakhala nikhalela ini. Unani lo muntu? Wenzani emhlabeni? What investment does this person have? Akana next investment bekahamba thukwana nje lokishini lo. Waziwa ngenhlamba umhlambasa waselokishini. Benifuna thuka abanye abantu. Ngoba phela bafike nabafundi uthukaza thuke nabafundisi. So let yokusindiswa ke safeguards our destiny. Likusasela liqhakazele manje. Do you know why liqhakazele ikusasa lethu? Ingane ngoba sikuJehova. I'm telling you. Ngani ngoba sikuphi? SikuJehova. Mangathiwa doza lapho bezuthatha le shortcut uyabona naye lapha ekoneni lapha before ama roboting le ekuqala ungangene phona. Uthatha le shortcut engale ngemuva ngale, uphume ngale kule grad yasemayini or in there, uphume ngale so. Mababamba inkunzi ngane akuyona indaba yethu le. Because indlela right uyayazi. Indlela on the open wenza njani? Uyabathi uphuma ngalulunye izinja irisk yakho le. Ngeke bese uJehova ungilahlile ubufunani wena ngani? So if you love ama shortcuts, bese uthi ba neyinkinga kuma shortcuts, ungasola abafundisi. Ungasola uJehova. Usukelele wena ini? Ngimtshele ngathi umfundisi who cares and I'll tell you the truth. Mawusuke enyangeni. Bese hamba ukhuluma wedwa endleleni. Uruvuka amadimoni. Sebakulethe sonto njalo umfundisi ingqondo yahamba phinde ibuye. Wena uye kumuntu ongamazi. OnoNkulunkulu ongamazi wayocela usizo. Idlozi phela akuse umuntu wakini. Phela idlozi umoya ekuhlolwa ngawo. Ngakho bathi nakuthiwa uyovusa idlozi uya kuphi? Emfuleni noma uyembophomeni noma uyolwandle. Shothi ulanda umoya wemvelo. Awulanda umoya kagogo wakho. Ulanda umoya wani wemvelo. Lokuthi niye emathuneni niye emsakhe sesizana thina. Usuku uyofoster bantu bakini abalala nomoya walakha ukuthi wamukele lo dodo ongena nawo. So wena uyohlolelwa umuntu olande into olwandle. Uyazi olwandle nemimoya enganani.
In the book of Psalms 104 listen lithi kunoLeviathan ongaphezulu yonke imimoya phakathi olwandle. Unamakhanda uLeviathan ahlukahlukene. Wanikezwa amandla olwandle. Kunama marine spirits imimoya yasolwandle. Wena umuntu ulanda umoya wasolwandle uyofembela wena usuyahlanya noma usuyagula usaphila. Phinde ukuthi bafundisi bangithakathile uzithakathe wena. Ungacela usizo komunye uNkulunkulu ongemazi, another spirit you don't know. Bese uyamanga imali ayisahlali. Kwamele ingahlali vele. Ithathwa ngamanye ama spirits because whatever was given to you belongs to God. But wena wayithatha wanikeza isangoma. Sathwasiswa ubani? Isangoma somXhosa. Sathwasiswa isangoma somZulu. Sathwasa ngesiko lamaZulu. Uyibuze ukuthi njani umuntu ongumXhosa athwasiswe umuntu onjani? Nakavuka idlozi lethu uvuka idlozi, uvuka idlozi lakuphi? Yena umuntu iyophila kodwa lento mayibuka wena. Isn't it? If we go back to ancient traditions and sibuyela ku-culture, siyobuka ukuthi lento bebayenza kanjani. Konke uyibona into yenzeka manje. Ungumndebele wena, ugijimisa amaZulu, uyothwalisa umZulu. Umndebele, siko lamaNdebele alihambisana nesiko lani lamaZulu. Indlela amaZulu ashisa ngayo impepho akuyona indlela amaNdebele ashisa ngayo ini. Wena uyoshisela impepho emsamo umZulu umndebele. Bese uthi wena uyovusa lokho okuvusa iyophila lento yakho. Mina ngiyumfundisi osizanayo. Noma ngase ufuna ukuya ngale ngiyakusiza ukuthi uyabona la uyakhona usulahlekile manje. Because nangale ngeke usizakale ngoba lo muntu inhlola zakhe zabikwa komunye umsamo wenye tribe. Kufuna uyo let me just give you just a few things. Makuthiwa ke soyabuyela ekhaya wena. Ngokuqala before akusebenze, ufuna uqale kunqenqwe amadlozi akini. Basho njalo phela ngithi baqanta abantu abalele. Yeah, ithunya zakini ezalala nezinyanya zakini ezalala zinqenqwe ukuthi zikhulume namadlozi ala. Ngeke lokho kwenzeke in one day and in one offering. Sothi ngeke ufike namhlanje nje nihlaba inkukhu emnyama ugibele phezulu kwayo bese nangegazi layo bese uthi amadlozi avumile. Inemanga leyo nyama. Because bantu abadala bayalindwa. Wona lokho ekhaya noma umbiza bekasabela sentana. Momcela into bekavela afume sentana. Bantu abadala bayalindwa. So now umuntu ufika namhlanje uyophesena namhlanje. Bokala the center yakhe nale center yakho ayifani. Your gods and our gods are not the same. Jesus said it in the book of John chapter number 4. Basho njalo mfazi somebody wathi phela thina nani namaJuda siphuziselana. Buka labantu baku same place bathi thina nani. Beka wena. Kukhona seBhayibheli ukuthi ayishayisani lento yamaJuda namaSamaria bathi angeke uphuza manje ngoba umJuda mina ngiyini ngumsama kodwa wena thokoza gogo siyafuma sekuyavumelana manje nivumelana njani ngoba uJesu uthi lo mSamaria uthi ngeke sine nawe siphuzisana manje yabo ukuthi if you don't know ugcina uthwala izimpoko nezipoliyana ngoba wenza njani awazi ungazi kufana nokungabona lithi my people perish because of lack of knowledge ngokungazi sigabe iphandla uzuyibuza ukuthi okay ngokugabe isiphandla ubani ukutshela ukuthi sigabe 7 days ubani ukutshela ukuthi sigabe unyaka wonke ngoba isiphandla sine season yaso ngeke usigabe everywhere ngeke usigabe anywhere isiphandla kwanaso sinendlela yaso ukuthi okay isiphandla sani ke lesi sekwenzwa kodwa wena ugabe isiphandla uzokuphela unyaka uhambe uyolala naso ulala namanye amadoda uhambe uyoganga ngaso ugabe isiphandla uyoganga ulale nabanye abantu ongashadile nabo ugabe isiphandla uthwasiswe inyanga elala namathwasa wayo iyovusa liphi idlozi lenkanuko iyovusa liphi lenyanga ilala namathwasa yenza ukuthi some of these things we have to clarify to you so that you understand man labantu abasebenza ngomoya kaJehova ngaphandle mangabe uyothwala uyothwala kakunankinga lapho ungathwaliswa noma engangubani ngoba lapho ufuna ubulale ukuze uthwale. So some of you are here la nibuya khona kuyasinda izinto enizenzile
umuntu eze one day simthandazela that one day sithi silandela angasasilandeli bese athi lo mfundisi noma umthandazela kwenzeka nga next phela bengisasusa lenyanga yakho yasemgobothi ngizasusa le yafaka inyanga yakho yasemnamdithi le yafaka inyanga yakho yasemthatha le yafaka inyanga yakho yasePaul uzothi ngavela ukuthinde kanye lento ihambe lento phela iseyihleli isikhathi esifuna uhlale nathi isikhathi kunkhalo ba right anyways I'm clear about church. So now also the principles of God or the commands of God, they preserve our relationships. Kunabantu ngasizwani nabo kuba kusika ukuthi sikhonza uJehova relationships. Serving God has made us to be at peace with other people. Mina nganza ukuthi benguphendula mina mawulwa nami same time ngikutshela futhi ukuthi mangabe ufuna impi ungitshele mangabe kuyaliwa akuliwe manje thina sinamasikazi angaphambili esinye sila badabka ihlo uliwa esinye sisekhanda inkinga yenu abanye benu nikwazi ukulwa ka social media thina sikhule kusaliwa ngekhanda bahleka isibhakela nangu ungihlula ngeningi mafuthi uhlula ngekhanda ngiyakulunga faka amazinyo baba ngiyethu. So if Christ didn't come over our lives ukanti ngase right wena manje ngabathi ngabe sinamasikazi everywhere but he changed our lives my relationships abantu so kunomuntu othi makakhuluma abantu cha ngiyekele man an empty bucket makes a lot of noise lento usayinaki ngoba so no Christ man ukutshela ukuthi no man be still and know I am your God I'll take care of it but lesa sikhathi lesa manje usho futhi mangabe kunento ifuna yoshikumo shilabayo manje yoshikumo shilabayo ufuna you understand but Jesus came Jesus came and changed our lives right now we're no longer fighting for ourselves Jesus is defending us says no enye into yayilwa nje mthandazelo because umnyaka kusukela ngoba kuthela umuthi ngakuye uva lo umuthi ngakenza lento ayenzayo then ngokuthandaza bese uyakuthi oh there is a spirit behind ulo nomoya bese umuntu uba right never know what number verse Deuteronomy 10 verse number 13 bhala phansi Deuteronomy 10 verses number 13 John 10:10 Psalms 19 verse number 7 to 11 John 10:10 tiselanizela ukuyeba nokubulala ubhubhisa kodwa uJehova have also come to give you life and life in abundance. So kuna masela namhlabeni afuna ukubulala every day. Phumela imali phela uzobona amasela. Abantu hleka nawo basendlini amasela awuthobela abantu. Kwakwenza omunye kimi abambe abantu inkunzi basekhaya. Bambamba. Sebambambile bamisa amaphoyiseni. Sabamisa amaphoyiseni uza kimi mfundisi icala lami liyangena ngicela ungishise ngithi mina ubambe inkunzi. Umuntu wasekhaya isona ukuthi ukutshela ukuthi imali yakhe ingenile. Wa organize abantu nambamba inkunzi nathatha imali yakhe uthi mina angikuthandaza ngithandaza ngithini lapho Lydia. What can I say? Ngithi Jehova Nkosi yami akangaboshwa mangasuka ubambe mina inkunzi ke. So okunye phela ufuna ukuthi umuntu ahambe uNkulunkulu uyakuxolela kodwa ufuna uhambe the right process as a corrector. There are correctional services. You have to attend those services. Ngene khona bakucorrect ngovaseline nje. Deuteronomy 10 verse 13 funda. Psalms 19 verse 7 to 11 abancane vele abayazazi lezinto esikhuluma ngazo. Nesesibadala. Sesikhuluma in parables. Dala safika nomhlaba. Deuteronomy funda. Ugcine imiyalo kaJehova. Wena uzikhethela wona ukugcina umyalo kabani? Awufundiswa yini? Uthi zihamba every day kuba mesandla gcina nomyalo lona kaJehova. Wena ngithi uyabonisa shumela manje uyibhala phansi lento uJehova ayifunayo nento uJehova enze njani? Angayifuni. Then bese igcinwa ubani lento? Ungasoli mina kodwa into kaJehova nomyalo kaJehova ungagcinwa. There is no blessing. Baba ngibusisa athi baba ngwethembe nje ngento eyodwa ngathi ngicela ungigcinele na umthetho nawo. Wena wagcina lo bese uthi wena uJehova kuyale kangaka angakunikeza 20 million.
kunjalo kangaka wangalaleli awulalela umuzo bese baba ngicela umbuso ngomsebenzi abanye bena hayi ukuthi anikho qualified for umsebenzi but uJehova yanibona ukuthi imiyalo yakhe anigcina because mina I understand ukuthi yini into ekufikisa late esontweni mina ngifike kuqala kunawo ngisuke Witbank mina ngize ngifike la wena ungakafiki wena usuka la around the corner kodwa mina ngifika kuqala la ngisuka kuphi mina eWitbank wena bandindleleni lapho nasebona manje umfundisi bayashesha siba ube late usuka endlini awusi late ngoba sowubona imoto yomfundisi ube late usuka kuphi endlini anabanye bathi hayi suke sipheka bakhona sibaziyo bapheka wena siyakwazi ukuthi wenza umqhabhiso lento nje ayipheka ayikho so ungayipheka nomphuma esontweni Ngiyaphekile uanyanisi negreen pepper dlalo hide and seek ukubekile lapho mama seko kwenza so yalaze soap engemi mafutha wavuthwanga kahle uthi ngokuphekile mafutha belokashayisana lapha kodwa siyayibona izinto Jesus funda lapho lindo bathi hlonipha imiyalo kaJehova qhubeka nezimiso zakhe bezikhethela wena so ungamlandela mina as a prophet but if ungahloniphi lokho kusho izwi likaJehova ukulandela mina ngokusebenzela nawe besibani bahamba bangikhuluma ke angifundisa kana power loya fana khulume njenge power if you are not following the commands of God and if you are not obeying what God has told you angeke phela nami ngenze miracle ngani zakwethu angiyifundelanga le nje ama illusions so kube nami ngisuka Simeon ngabe nginenzela imilingo ngiveza umlilo nje namanje ngithi la manje ngifundelanga leyo nto it's not my path mina ngilethe izwi so ngapha kaNkulunkulu kwenzeka ngoba ugcina lokho kusho ubani uJehova nawulale nje ngabafazi babantu mlibe seqobe expect uJehova akufake emsebenzini accept ngoba kunabafazi babantu lapha so uqedile ngabaselokishini ufuna labasemsebenzini manje akufakela emsebenzini ngoba ukanga ungapha uyoganga sewungale ngoba ukubulala phela le so yiba nenkinga la uJehova athi ake semkweluse la ngakumisi eWitbank ngakabayi bowufele Paul hayi ngoba bafuna ukufele Paul bafuna ukuyohlala eTown but uJehova athi ukahle lapho bakwazi khona bawuqolela ngekulungu yoganga eWitbank bawubulala semtana ngoba sidlali ngale asenze njani adlanga bakufaka itie fast uthola amaphoyisa somewhere if ulahlekile nje ungazazi ukuthi ufunani ngale ngiyabona ukuthi sibhamu sikhuma kangakanani ngcono ngapha ngathi sidudula phezulu lapha sihlala empini sihlala enyameni eWitbank I don't know if you have noticed eWitbank isibhamu sihlala enyameni abadlali nawo if ubanjwa uganga nangabe ugangela umuntu onesibhamu bakudubula manje lapho la athi hey Vimba hey Sizani le akusho Sizani abantu abaningi banezibhamu zabo le at least ngapha basazoshaya Phumani noma ngihlola ngawindi ngengiyimi wathi uzongwaza wathi ukuphetha umkhondo le ayenziwa leyo nto le sentamba akudubula you have seen it even nasesinambeni 18 bodies abagangayo abantu dutshulwe lo to next week after week there's been a month this year la talk on a day after day kudutshulwa umuntu ogangayo ungakhona wena le uJehova sekubekela khona mbonga lo ukubekela ngoba kube wathi nje asesijikela ngase force man ngawusekho wena ubona mawubona ifoni ingayona yakho kungekho umuntu oyinakile uyayithatha wena ngesancinele kodwa ungayithenganga do you think people bangakuyeka mawubona imali yabantu wena ubona imali yomuntu ivela la ngemva wena so ubona ngazi ukuthi ATM le kunento ethi punch the code and take the money ngeke bakuyeke abantu baseWitbank nasephola futhi kuyaphela lento yokuthi abantu bayeke uyegcina ubanjwa enyolimali iyeke manje elukuganga uqali ngezinto ezinkulu uqala endlini utsho nje izincane nje uqala kuphi endlini uqala lapho uganga endlini ntshontshe abantu ohlala nabo bese iphumela ngaphandle lento ube yiphara siyiphara siyawo siyiphara Psalms 19 verse 7 fund sangicedile kushumayela iPad sangivalile fund 19 Psalms kuba noyivulile kaJehova ngaba ngikhothela la awusawutholi past ngibona ngekuba sengilinda la ngaphandle umthetho kaJehova uphelele
Unjani? uphelele. Okay. Uvusa umphefumulo. Yeah. Ufakaza kuJehova kuqinisile. Kuhlakaniphisa oyisiwula. Uyazi ukuthi lento sithi igcine injani? Lebiselana ke. Uyazi ukuthi masithi igcina umthetho nemiyalo kaJehova. Uyazi ukuthi into enjani? Phinda futhi linda umthetho kaJehova unjani? Umthetho kaJehova Unjani? uphelele. Uyazi ukuthi lento sithi igcina into ephelele. Hayi into half. Yangizwa manje. Bathi umthetho kaJehova unjani? Uphelele. Number 2 unjani linda? Uvusa umphefumulo. Uvusa nani? Umphefumulo. Yeah, ngoba benu ni empty la ngaphakathi. Ni empty, ni bantu ngegama. But la ngaphakathi ni empty. Babona intambo khalela ukuyibulala. Ngabe nisho ukuthi niyapi? As we understand, umuntu abone rectex yakhe akhalela ukuzibulala. Yewe uyapi? Ungayezweni labantu bahamba khona bangabuyi. Awazi ukuthi babuyi ngani ngapha. Wena ufuna ukuya khona, hayi ngolo ngife, ngithola ukuphumula. Kusho abantu ophumula ngani? Mawuthi uyangena ngalusithola usebenza emayini wenza njani? Uthatha ngoba basela umlilo wasesogweni ngani uyenza njani? Uyoshisa amalahla ngani ujahelana kuya ngoba kungenzeka usalungisa iroom yakho. Ngoba usheshe wafika bathi ayike awuzubamba ipiece job la esogweni. Ngoba ufike ngendlela yakho besengakakulungisela indlu yakho ayibonisa lungisa siyokuphumuza ke umhla isilungile 40 years wonke usebenza endaweni wrong. You don't know even la kuya khona ukuthi umuntu asibulala ngono ngife bayithanda abantu abadala ngono ngife ngiphumule gogo nenhliziyo embi phela wena ngenzeka ngawe uyophumula ngani unenhliziyo embi nenhliziyo embi futhi uNkulunkulu sekudine ngapho ngoba usafuna ulungisa so ufuna ukuya ngale wena nenhliziyo embi ukanti abanenhliziyo embi awuphumula ngala buye kuyophumula ngala kunezohoko ngale lithi kunokukhala ukugeza kwamazinyo ngale abantu abangakhonza uJehova wena ufuna ukuyophumula ngathi lo munye athi mfundisi ngiyafonela nje umuntu ogcina engimfonelayo ngithi nje ngiyahamba emhlabeni umuntu wenze kahle hamba ugijima awumfundisi ayikho uzothandaza ngathi shona ngithandazela yini ukuthi ufuna ukuhamba akazifula la ngisaphila namanje hamba ugijima ifa ngicela before ufa umnikeze pin code yebank lakho nothi imali uyibekephi khona futhi lesikipa sakhe ngisaziyo leso so ngicela ungitshela ukuthi ngingasithola kuphi shiya nje ubhalile lapha ilethu bahamba mfundisi kanti unjani ngathi nginje angithi uyahamba wena shiya izinto kimphela wathi mfundisi ngeke ngisafa ngathi yebo kanti still glued to this one angisho ukuthi wena bakufona njalo abayibawusule mina ngisho lokho I'm already praying as I'm saying that ngiyangizwa kodwa so umthetho kaJehova uphelele uvuselela umoya qhubeka ukufakaza kukaJehova kuqinisile. Ukufakaza kaJehova kunjani? Kuqinisile. Qhubeka. Kuhlakaniphisa oyisiwula. Kuhlakaniphisa oyini? Oyisiwula. Ngekwazi konke futhi ngeke ukubone konke. But if ulalela umthetho kaJehova nezwi, ugcina sohlakaniphile. Okunye okukhulumayo enowesikukhulumayo thina sikuthola ngoba sesihlele kakhulu noJehova. Sekumalulu ukukhuluma ngoba sesifunde izwi. Ungazi ukuthi sihlakaniphile we. Kuba wasithola singakasindiswa uzobona ukuthi hawu ilahlile imambala. Umuntu ozele inhlakanipho ubani? uJehova. The more we read the word, the more into ndiyeqala ukusebenza ngoba uJehova uyahlakaniphisa. Qhubeka nini? Imiyalo kaJehova injani? Ilungile. Injani? Ilungile. That's what we're looking for. What you're serving here and following here is something that is good. Now ngithi bantu abaningi bathi yeka, ngiyeka njani into ephelele? Ngiyeka njani into evusa umoya? Ngiyeka njani into elungile? Angithi yabona lento it's okay. Uyekelani ke wena? This is something ephilayo. Ungayeka lento lokuchuza uspade. Awuna guarantee ukuthi sosebenza noma ngeke sisebenze ispade. Ugijime uye bawugaba. Ungayeka lokhu uye bawugaba. Ngelezana ongayazi igaba abantu abangapi. Ngomuntu ongakasebenza ungena endaweni guguqa sithandaza noma iRondaville. Uyayibona mawuhlele ngaphakathi ubona ngaphandle. Kodwa athi ngunezi inhlahla yemali. Makabe phela imali ikhona wayithengibona la. Ngoba imali mayikhona la sigodlweni ufuna ukuqaqa. Ukuthi imali njani? Ikhona. Uthi kuba abantwana bakhona bashaya ukhashoko. Sizwe singaka, ikhanda lingaka, imilo nje ingaka. Mosquito abantwana bakhona bakhisha left right and center. Mosquito inwele zakho soft and free. Shoda abantwana badli la kahle. Ukudla kuyovela nawe. Bese ufuna ukulalela lento lo ulandele lento yalapha. The devil is a liar. Lana ithi lento lithi iBhayibheli iphelele. Number 1, lithi vuselela ini umoya. Number 3, kuthiwa ilungile. Kusekhona kushoda yini? Ijabulisa inhliziyo. How?
kanti mawulahla uJehova ulahla injabulo. Lento ijabulisa ini? The more you stay with God, the more you'll be happy. The more you stay with God, the more you'll be okay. Mawusaqala vele kubonga ukuthi ngenzani la, ngifunani la, ngizoshunyana abafana na, kodwa kugele kumnandi la. Everything about you iba right ngoba esontweni kunabantu abaphilayo. Ngaphandle kunabantu bama-bribe. Yathenga impilo ngaphandle. La ithenga. La impilo yashelela. Kuba nomuntu ehlangana nawo, yazi ngubonile esontweni man. Ngathi mina nasingagqoka impahla esilinganayo. Awuthi uzame ngawo amabhruku, awuthi uzame ngesam statue, sizobukeka sibahle. Hayi man ngubonile this time around siya ku event manje. Kunento eso lapho ngiyothenga isudu, awugqokele yami wena. Mina ngikuphe naye mina. Uyayibona sebenza njalo esontweni. Hlubula kwakho kusabonakala. Sekumba le ngaphandle la ngifuna ukuthi kuphi le ngaphandle le nihamba niye ku groove nonke awusafika kufohlile nigqoke impahla zinuke zingcola manibiyele endlini manifika nithola impahla zingcolile wena uthatha leza lo uthatha lezana nibuye phinde niyibambi nibahle inukayo nezibonile nezingcolile na injabulo yakho kuJehova injabulo yethu thola la kuJehova everywhere else akunenjabulo injabulo yethu vela kubani kuJehova. I'll share his hand for coming today. Thank you for coming. Ukuza kwakho namhlanje ushintsha izinto eziningi. By coming here ufunde lokho ufunde namhlanje uningi okushintshile empilweni yakho. A lot of things have changed in your life. The atmosphere alone carried change. The atmosphere alone carried what? Change. The message also carried also fire and hammer. Something has shifted in your life. Something has changed in your life. So, Sasa, Friday.